Thetha kulibeka noma matric results ukuthi abe mahle kodwa uma ubuka ama-drop out maningi. So besifuna ukubuza ukuthi kukhona yini uDepartment of Health angakwenza to prevent ilokhuzane i-teenage pregnancy because contribution factors kuba yona i-teenage pregnancy ukuthi mhlawumbe kube more education from the Department of Health to abantwana. Yebo sinazo inhlelo ukufundisa abantwana ngendaba yokukhulelwa bese bancane noma yokuyivikela. Kodwa kufuna sibambisane nabazali. Kubaluleke kakhulu because indaba ye teenage pregnancy thina njengomnyango wezempilo umsebenzi wethu ukuthi senze sure ukuthi izinto zokuyivikela zikhona. Okuyinto esiyenzayo nento esiavelayo. Kodwa ukukhuluma nezingane ngendaba yokuyocansini zingakabi ready. Umsebenzi wethu kodwa kuphinde kube umsebenzi wabazali. Kufuna sibambisane ke lapho ngoba thina sizokhuluma ngaleso sikhathi umzali uhleli nengane usuku nosuku ekhaya. Kubalekile ukuthi umzali ayifundise ingane yakhe ngendaba yocansi. Ngiyazi ukuthi kwabanye abazali akukho lula ukukhuluma ngendaba zocansi nezingane kodwa sekufuna manje sekufike lapha ekutheni kufuna siyiqonde le ndaba. Kufuna siyiqonde siyikhulumise. Kufuna sixoxe nabazali ukuthi njengomnyango wezempilo siyakwazi yini ukuyongena ezikolweni sihambisa ama condoms sikwazi ukuthi onesi bethu basiza ingane ukuhlela ngoba eqaleni yaqalwa le discussion kwathiwa akhanjiswa ama condoms ezikolweni akhanjiswa onesi bayohlelisa izingane. Abazali kwayibona abanenkinga bekhala ukuthi uma ngabe nihambisa ama condoms ezikolweni kusho ukuthi senithi izingane zethu azihambe ziyayithuma ukuthi azihambe zolala kodwa izingane ziyakwenza. So kufuna ke siyiresuscitate leyo conversation sibone ukuthi siyenze njani ngoba kubalekile vele ukuthi sisondeze izinto zokuyivikela izingane eduze kodwa uma abazali bengavumi ngeke sikwazi ukwenza thina lokho.